Ake ngikubingelele mzalwane wami, ngiphinde ngikwamukele futhi egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha, umfundisi uqhubekani Mngundlo webandla leFaith Virtue. Namhlanje ke ngikuphathele nansi teaching mzalwane wami enkholwa ukuthi iyoyishintsha impilo yakho, iyokukhulisa kakhulu ekwazini inkosi nenjongo yenkosi ngempilo yakho. Be blessed as you listen. Amen. Sikhuluma ngomuzalwane namhlanje nendlu kaNkulunkulu. Amahubo 84 verse 4. Babusisiwe abanjani abahlala endlini yakho. Ngamanye amazwi babusisiwe abahlala endlini kaJehova. Kepha kanti bayakuhlala bebonga bani yena. Asihlaziye kanje. Yini indlu kaJehova? Church. Lezo mzalwane. Indlu kaJehova yisonto. Angikhulumi ngendlu kamoya oyingcwele. Indlu kamoya oyingcwele umzimba wakho. Lithi zikaNkulunkulu imizimba yenu eyithempeli likamoya oyingcwele. Yabona babaki asifunde 96 verse 6. 96 verse 6. Bese ngivele ngichaza kahle once letter. 96 verse 6. Udumo nobukhosi kusebuseni bakhe. Amandla nenkazimulo kusendlini yakhe engcwele. Ukufunda amandla nenkazimulo kusendlini yakhe engcwele. Udumo nobukhosi kusebusweni kabani? Udumo nobukhosi kusebusweni kabani? BukaJehova. Amandla nenkazimulo, two things. Amandla, 1. Number 2, 9. Nenkazimulo, in other words, the power and the glory. Amandla nenkazimulo, baba lezi zinto eziyi-2. Angikhaza nje uNkulunkulu wethu iziqu zingaki? Zo-3. uNkulunkulu Baba unendawo emhlabeni, uNkulunkulu Jesu unendawo emhlabeni, noNkulunkulu Moya Oyingcwele unendawo emhlabeni. Indawo kaNkulunkulu Moya Oyingcwele akusibihlane le, kodwa indawo kaNkulunkulu Moya Oyingcwele nguwe umzimba wakho. Kodwa indawo kaNkulunkulu Baba yindlu yakhe, isonto. Lezwa ke indaba, indlu kaJehova yisonto. Kodwa ekaNkulunkulu Moya Oyingcwele umzimba wakho, ngoba uMoya Oyingcwele usebenza ngawe. Nayizwa ke lethu. Bese lichaza lithi ke amandla nenkazimulo kusendlini yakhe engcwele. Sikhuluma ngendlu kaNkulunkulu, sikhuluma ngomuzalwane namhlanje nendlu kaNkulunkulu. Sikhuluma ngani bazalwane? Sikhuluma nomuzalwane nesonto. Two things. Sikhuluma ngani bazalwane? Kukhona amandla abantu abangazi ukuthi atholakala esontweni. Bazalwane kezwakala. Kukhona amandla kaNkulunkulu atholakala endlini yesonto. Kukhona inkazimulo kaNkulunkulu efunyanwa endlini yesonto. Ayibuza umuntu umfundisi omnguni, mina ngiyakholwa, ngisindisiwe, ngiyathandaza futhi ekhaya lami. Kungenzeka yini ukuthi inkazimulo ayikho ekhaya la ngihlala khona? Kungani ukuthi inkazimulo isesontweni? Inkazimulo kaNkulunkulu ingehlale ekhaya lakho ngenxa yempilo engafani ebiphilayo. Esontweni inkazimulo iyaye ingahlali ngenxa yempilo abazalwane abayiphilayo engafani. Khona abaphila impilo engcwele, kukhona abaphila impilo engekho ngcwele phakathi endlini yesonto. Lokho kwenza ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ingabi bikho. Question: inkazimulo kaNkulunkulu kungenzeka yini ingabi bikho ekhaya engihlala kuyo? The answer is yes. Kanjani na? Ngenxa yempilo emiphilayo engafani. Uma
ekhaya kuba nokuxokozela imihla ngemihla, inkazimulo kaNkulunkulu ngeke ikwazi ukuhlala. Lowa nalowa ngaphambi kwakho ukukholwa, ngokukholwa komuntu personal ngamunye. Kodwa inkazimulo kaNkulunkulu ifuna ubuningi babantu abanhliziyonye. Inkazimulo kaNkulunkulu ifuna ubuningi babantu abanhliziyonye. Bese yashada inkazimulo kaNkulunkulu. Kuyenzeka inkazimulo kaNkulunkulu ijulwe, kuyenzeka inkazimulo kaNkulunkulu ishale. Ijula nini inkazimulo kaNkulunkulu? Nabo abazalwane baseFaith Virtue bayahamba bayokhuleka emzini othile, kukhona umzalwane ogulayo. Uma beyokhuleka lapho bafika umuntu uyagula, bakuthandaze uhlatshelelo ufundise ukuthandaza, abe kwizandla lomuntu ogulayo bese yasinda phile. Ake ngibuze, inkazimulo ijulile lapho noma ihlalile? Ijulile. Kezokala mzwana, kodwa inkazimulo kaNkulunkulu izohlala uma nomuntu obethi bayikhuleke. Akithi inkazimulo kaNkulunkulu yiyo eyenza sibone amandla kaNkulunkulu. Kezokala, uma kukhona inkazimulo kaNkulunkulu lapho amandla kaNkulunkulu ayoba khona. Noma kuyokhuleka emzini womuntu abeke umuntu izandla aphile kodwa angamthathi uJesu, lokho kuchaza ukuthi inkazimulo ijulile. Ubabonile amandla kaNkulunkulu kodwa akakhethanga ukuba ahlale kuwo. Kezwakala? So inkazimulo ijulile lapho. Kodwa manje uma ikhulekelwa amamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakhe, zimbili izinto ezenzakalayo. Ukuhamba kwevangeli, ukuhamba kwenkazimulo. Ngoba yonke indawo la kuhamba khona amakholwa bethandaza beshumayela, inkazimulo kaNkulunkulu imotion, movement. Yezokala bazalwane, uma sisuka la siyenza i-open air edolobheni, shuthi inkazimulo kaNkulunkulu ihambe yaze yafinyelela kuphi? Edolobheni. Uma sihamba siyokhuleka ezikoleni, shuthi inkazimulo kaNkulunkulu ihambe yaze yafinyelela kuphi? Kodwa uma ezikoleni bazokwamukela uJesu basindiswe, inkazimulo kaNkulunkulu izokwenza njani? Izohlala ezikoleni. Yayiphi indaba? Enye level ukudlula kwenkazimulo, enye level ukuhlala kwenkazimulo. Ukuze inkazimulo kaNkulunkulu ihlale, kufanele umuntu athathe isinqumo. Lawa manje engawabonile, ngiyakholwa ngakaJehova, anguJehova, futhi ngiyamkhetha empilweni yami abe ngumhlengi wempilo yami, abe ngumsindisi wempilo yami, yena yedwa. Lapho-ke inkazimulo kaNkulunkulu injani? Izohlala. Uma wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, sewena sewuzakhela indawo yenkazimulo kaNkulunkulu. Ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, sewakhe wena indlu lenkazimulo noma indawo yenkazimulo kaNkulunkulu empilweni yakho. Glory to Jesus. Sikhuluma ngesonto nomzalwane, ngoba kufuna ibandla silifundise abantu bazi ukuthi isonto limsiza ngani umuntu. Athi umuntu mina ngiyakwazi ukuthandaza ekhaya, asikho isidingo sokuthi ngiye esontweni. IBhayibheli ngiyayifundela mina ngisekhaya, ngiya-understanda. Angidingi umfundisi ukuthi angifundise lona, but khona into lo muntu angayazi ukuthi kukhona imfihlo. Indlu yesonto lindlu kaNkulunkulu, futhi kuyo indlu kaNkulunkulu kukhona ini? Amandla nanibababa nenkazimulo. Njengoba sibuka ngathi siyiphukuphuku, abanye bashiswa ilanga basuka lempona beze la. Izwe noma abantu bangaphuka njengobulu amasonto amaningi angakeduze, kungani uyakude kanje? Kanti kuphushwa yinto engaphakathi ukuthi kukhona lento engiyifunayo engekho ekhaya lami, elapha ya esontweni endlini kaNkulunkulu, amandla nenkazimulo.
ngoba amandla asendlini kaNkulunkulu awafani namandla asekhaya. Amandla asekhaya ubaba angakwazi ukushaya umama. Amandla asekhaya umama angakwazi ukuthi adube umyeni wakhe, adube nabantwana angapheki. Amandla asekhaya umzali angayixosha ingane yakhe, ayixoshe ukuthi idle idakamizwa. Kodwa amandla asendlini kaJehova ahamba nenkazimulo, bazalwane, ahamba nani? Masifunda indaba emaphephandabeni, silalela indaba emarediyweni, sibuka indaba ko-TV, kukhulunywa njalo ngento eyodwa. Amadoda abulala abafazi babo baze babulale nengane. Umuntu abulala umndeni wakhe wonke, usebenzisa amandla okuba yindoda ngendlela erong. Baphushwa yinto ethi ngiyinhloko yekhaya. Amandla asendlini kaJehova hamba nenkazimulo. Hamba nani bazalwane? Inkazimulo uyayidinga phezu kwempilo yakho. Inkazimulo yilento bazalwane, lalela. I-faith, ukholo luthi uNkulunkulu ngiyamthanda, 1, 2 ngiyamdinga, 3 ngizikhethele yena, ngiyokhonza yena yedwa. Imisebenzi ye-faith leyo, angithi? Imisebenzi ye-faith leyo ukuthi wena uhlebane noNkulunkulu. Kodwa imisebenzi yenkazimulo kaNkulunkulu ukwenza imisebenzi yamandla. Imisebenzi yamandla isebenzisana nenkazimulo, noma imisebenzi yamandla yenziwa inkazimulo kusebenzisana ne-faith. Inkazimulo yambulwa ukholo lwabazalwane kuphi? Ebanda. Inkazimulo yambulwa kwenzeka inkazimulo kaNkulunkulu ibe khona, kodwa abantu bangayiboni. Yinto eyambulwayo. Ubani wambula inkazimulo? Umfundisi? No. Ubani wambula inkazimulo? uJehova ngamandla akhe. Inkazimulo kubazalwane kaNkulunkulu yimisebenzi kaJehova. Uma abantu bethola imisebenzi, uma abantu bephulukiswa, uma abantu bephumelela empilweni, uma abantu besindiswa, lokho kuchaza inkazimulo kabantu bazalwane. Imisebenzi emihle is the glory of God. Inkazimulo kaNkulunkulu. Yesu akabazalwane. So injongo yokukhonza kwethu esontweni kukhona amandla esiwathola imihla ngemihla. Amandla siwathola kanjani? Nangu mina ngiyafika ngize esontweni ngineyinkinga nje enginazo ekhaya. Ngezwakala bazalwane. Lezi inkinga enginazo ekhaya, mangithi ngiyathandaza ngiphelelwa umthandazo. Yabona? Kodwa mangiye esontweni landiwe ngihlangane nabanye abazalwane, lo mkhuleko bawungihlule endlini ngakhona ukuthandaza sengisesontweni. Ngoba kuvuka ini? Uma ukukhona kwalo kudibana nokukhona kwalo, kudibana nokukholwa kwalo. Uma lo nalo laba bayi-3 banokholo olukhulu, laba abayi-3 1 2 3 4 banokholo oluncane, laba abayi-1 2 3 4 abanalo at all ukholo. 1 2 3 4 5 6 7 abalwazi wakulwazi ukholo. Kodwa ngenxa yokholo lwalaba olukhulu okuludibanisa nokhodla noluncane lwalaba, uma luhlangana kuba yini? It's the mega faith that will transform people's lives. Ukholo akukho ukukholwa oku-useless esontweni.
nalokho khona okuncane yithi siyakudinga yebazalwane ukubona uma ubasa umlilo lalela uma ubasa umlilo landiwe udinga uma usawuphemba udinga inkuni enjani kodwa ukuze umlilo manje ukwazi ukuwusebenzisa sekudingeke engakanani alukho ukholo olu-useless bani onokholo oluncane mani akanamsebenzi walutho akekho umuntu ongenamsebenzi walutho esontweni noma ngoba unokholo oluncane kangaka lolo kholo lwakho oluncane ungahlali nalo ekhaya woza nalo siyaludinga ngoba zikhona izinto engabe zenzeka emabandleni ushoda nomuntu onokholo oluncane indawo encane nje ezovaleka kwenzeka izinto kuyezwakala bazalwane alukho ukholo olu-useless alukho ukholo njani kufika lakhona uzahlulela khona umuntu hey nkosi yami ngaze ngafisa ukuvutha njengobani lalela ukuvutha ne-faith akufani ngiphinde ukuvutha ne-faith akunjani umuntu angavutha athandaze kakhulu ashumayele kakhulu ashabelele enze konke kodwa abe nokukhola okuncane kuthi umuntu ongenzi lutho esontweni oyihlalela nje phansi athi uNkulunkulu uma ethatha ukholo nalo alifake esiqalweni lalela uyazi into zenza kanjani empilweni yakho uNkulunkulu uphethe isithebe sokuqala ukholo izinto eziyokwenzeka empilweni yakho ziyolingana nokholo lwakho izivinyo olovivinyo ngazo empilweni yakho ziyolingana nokholo lwakho mawukhola kakhulu uzovivinya mawukhola kancane uzovivinya mawukhola kakhulu uzoceba uma ukhola kancane uzoceba mawukhola kakhulu uzothandwa yaphambana ke manje mawukhola kakhulu uzothandwa kancane mawukhola kancane buka kini awushakhola no-serious kodwa bathanda kakhulu laba abangakhona ukudlula wena ngoba bathi angazi batshela ukuthi ukukholwa sisuke sizenza ngcono asizenzi senziwe saba ngcono hayi sizenzile senziwe lemtshela mbeke uma uke wamukela uJesu empilweni yakho njengenkosi nomsindisi wempilo yakho ungcono kunomuntu ongakhona yezwa ungcono kunomuntu ongakhona ungcono ngani uyaziwa emabhukwini ngoba uma lalela uma kuthiwa uyaziwa emabhukwini ngichaza ukuthini ukukholwa lo oluncane udibanisa nokholo lukalo olukhulu lolu kholo oluncane udibanisa nalo angeke lusebenze lungaba lukhulu kodwa still lube insufficient lungeneli sekudingeka into encane ezolugcwalisela kodwa uma ukhona kakhulu usamdinga umuntu onokholo oluncane uyamdinga ngoba khona la ukholo lakho ngeke lulingane nesimo usode ngento encane noma ngathola nje kusami hawu noma ubani noma ngasafundisiwe nje uma ikhola nje ukuthi awuJesu uyaphilisa utholele lonjalo izwakala umfundisi izinto ngisontelana pho ngisontelana ngoba amandla engiwadingayo ngawekhe ekhaya kodwa kuphi akubazala lalela ukukholwa sibonele kungamandla kaNkulunkulu ukukholwa kuyimazala ukukholwa kumi kulevel yodwa kuyakhula the more uthandaza kakhulu the more ukholwa lenze njani the more ufunda kakhulu izwi kaNkulunkulu the more ukholwa lakho lenze njani ukholo luhamba luze lifinyelele kulento ebizwa ngokuthiwa i-peace ukuthula bakona ngithi kune-peace ukuthula sometimes akudingi
angitsho lento. Sometimes empilweni awudingi umnguni ukuze ube nokuthula, kodwa udinga ukholo. Udinga ini ukuze ube nani? Ungaba nokuthula kodwa ungabi nawo amandla. Phinde ungaba nepeace kodwa ungabi namandla. Khona abantu abaphila kahle banepeace emakhaya kodwa abathandazi abanalo uthando, intshisekelo yokuthandaza. Abahlushwana ukuthi emakhaya baphila kahle kodwa amandla kaNkulunkulu abanawo. Siyezwakala lethu? Upeaceful ekhaya, uphila kahle ngepeace kodwa amandla kaNkulunkulu awunawo. Impawu zokuthi sengungene ngamandla kaNkulunkulu. Amandla kaNkulunkulu ayaphusha ngeSunday. Ngeke ufonele ukuthi yeza sonke noma uthi. Amandla aphusha from Sunday afternoon at house to by Monday, to by Tuesday, to by Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday yofika nini. Iviki lonke uphushwa yini? Amandla lawa esontweni uthola amandla nenkazimulo. Amandla yiwo lawa azophusha throughout the week. Futhi qala iviki kusasa zithi Monday uqala iviki ngani? Namandla. Uma ngisebenzisa amandla ukushayela lensimbi, uma ngishayela lensimbi ngisebenzisa amandla, kodwa amandla aba ngishayi kanye insimbi ingene yonke phansi. Uzingene phansi ngisebenzisa amandla ngiyishaye. Ngikuze kuzwelela ihlombe. The more ngishaya ngamandla, the more i-reinforcing ngene emhlabathini. Hello? Uma ngisebenzisa kakhulu amandla, ngingashaya kabili kathathu i-reinforcing ngene. Kodwa uma ngizoshaya ngingasebenzisa amandla, noma ngishaya ngingenamandla, ngingashaya ka-20 la bese ingangeni. Uyabona? Khona izimo ekudinga ukuthi uyishaye ngamandla. Njengoseduze kwawo, khona izimo ekudinga ukuthi uyishaye ngamandla. Uma ngenza example ngithi sonke sithatha ama-reinforce, asishayelane into la, ngithi ishayele le-reinforce, iba wikho uyishayele. Sibona ukuthi ubani ozoshesha ayifake phansi, ozoshesha aqede. Lo mshama la uyena ozoqeda, uyazokhathala kodwa yena ozoqeda kuqala. Nasenkonzweni kufuneka abantu abazoza bazothola lamandla wona ayakhathaza, kodwa indlela akhathaza, ukukhathaza kwakhona yilokhu. Uchaze amandla kaNkulunkulu akhathaza. Akhathaza kanjani? Ukuzila ukudla kumdlalo. Into ulimisa ukuthi sengikhathele. Ungayeke ukulimisa ngoba uphushwa yini? Yebo ndaba yamanje. Amandla awasho ukuthi kuzoba mnandi. Hello? La kunamandla khona kunepain. Lithi iBhayibheli uma owesifazane ephetha uzwa ubuhlungu, kepha uma esezelwe umntwana uyathokoza. Ukuze umntwana azalwe kufanele umama asebenzise amandla. Uma engawasebenzisa amandla ingane izofa. Bayawazi umama lokho. Khona izinto ezifayo nebazalwane uma singasebenzisa amandla. Asiyekele amagugu bazalwane. Ukhona amagunya ngizokhuluma ngawo. Ngisakhuluma mina ngamandla nenkazimulo. Ngisakhuluma ngani? Nesonto nomzalwane. Umzalwane akabe namandla. Umzalwane akabe namandla. Bazalwane amandla khona ukukhuluma ngelimi. Bazalwane uvuke ekuseni ngesonto wenza into abantu abaningi bahlulayo ngamandla. Kwenza kanjani ukuthi ukhona ukuya esontweni abanye sebeyekile sebebuyele kubona usaphikelela. Ukhona abantu othi umuntu waqalana nokusonto nje mina senginawo 20 years ngikhonza. Uyabona umuntu namandla. Asikeke ukuthi akanayo healing, akanayo deliverance, akashumayela akaprophet. Unamandla usakhonza. Imagine umama wakho uma umntwana, umama wakho wakuzala evele kholo. Cabanga nje. Ungakana namhlanje nyaka. Awucabanga uma ugogo ozala umzali wakho
uma umama wakho lo okuzalayo athi mina ngakhulela esontweni ngihamba nomama usasekhona ugogo uyaphila usahamba isonto cabanga wazala umama wakho wakhuluma umama wakho wathi wazala wena ulokhu ugogo uyaqhubeka uyakhonza ugogo unjani unamandla abazalwane bamanje bahle nje ngestrata kodwa amandla abanawo uyakhonza namuhla kusasa awekho uyakhonza namhlanje kusasa uyayeka uzobona ngonyaka ozayo uphinde uthi uyazama uphinde intsha yamanje ayinawo amandla uzobathola kanjani uzoyithola kanjani hlezi ekhoneni amandla uzowathola kanjani uhlezi ekhaya ngoba umthombo wamandla isesontweni uma kushunyayela ilizwi loNkulunkulu kugcishwa amandla kuwe ulwazi izwi loNkulunkulu lingamandla kuwe musuka muhede wena sontweni uzogcishwa uzothatha ntshele wena sontweni uzothatha yes i-power station yakhona isonto umuntu osondayo nomuntu ongasonda abafana ngoba lo ikhona umbrella la ikhona ngiboneke manje ukusonda ayaya umuntu uyathanda udemonstrate wazobamba come sibonele wazomuntu ngikhuluma mina ngekholwa nesonto ngithe mina umzalwane uphiliswa kuphi umzalwane ukhuliswa kuphi umzalwane unakekelwa kuphi umzalwane uphethwe kuphi so umuntu okhonzayo unendawo unesonto ekhonza kuyo une-umbrella ekhosela kuyo i-umbrella imele ingasiyeke leyo gcobo asikhonzi ugcobo sikhonza uNkulunkulu esonteni awuyeli ugcobo kodwa yena ukukhosela kubani uNkulunkulu i-umbrella yisho ugcobo i-umbrella isho i-covering i-covering imbala uJehova liphizwe kaNkulunkulu wayihamba nabantwana baka-Israyeli emini nobusuku bese liqaqisa lithe emini wayihamba nabo ensika yana yefu libanikeza umthunzi ngoba babehamba ehlane abantu baka-Israyeli bahamba 40 years ehlane nezwa uma bezofika endaweni engathithi neyihlahla okungenani babegawula izihlahla bayimise ukuze bamise ini amatende abo amatende ngoba kukhanja nento eyiseyili kanje yabo into eyiseyili egoqelayo uma befika phambili bazogawula iy'moto bayihlome bayimise ukuze bathole ishelter ma usonda-ke une-covering kaNkulunkulu asiyeke anointing asiyeke anointing asiyeke ini asikhuluma ngoNkulunkulu ngoba ibandla likaNkulunkulu akusiyele anointing ma ukhonza usonda wathi ukuthi une-covering abantu babebuka lapha emphakathini hawu ubani uyakhonza ukhonza kuphi endaweni ethile makukhona isimo esikuvelelayo ngeke kube yinhlwa kodwa bendlu yokukholwa bazoma nawe ngoba wena uyingxenye yani umuntu engimaziyo ukuthi ngikhonza naye njenginaye ngaphansi kwe-umbrella umuntu esingawo sivuka naye umuntu esaziyo ukuthi sinaye kuphi na ngeke lishisilana sisuka la soyi-2 sihambe seyilapha kwazulu egaraji endleleni qhamuka umuntu odayisa ama-akhwini nama-reboost ngithenge i-reboost ngiphuze mina ngedwa sisha sobabili ngiphuze ngedwa ngingaphuzi naye kurongo uma nginemali yeqane elilodwa le-reboost angithenge i-reboost siphuzisane ngoba siyahambisana uyabona hayi ukuthi sengizoshisha ngivale ngedwa i-reboost
sihamba sobabili uyashiyajuluka nami ngiyajuluka ngiphuza ngedwa ngehlisa ngedwa yabona ngicela ukoma lokho ngaye ngithini. In other words, endlini kaNkulunkulu senze njani? Siyathandana, senze njani futhi? Siyanakekelana. Ukuthandana nokunakekela yikho ukuthandana kwabazalwane nokunye nokubambisana nokunakekela yikho kuheha inkazimulo kabantu. Ngithemba inkazimulo ifuna ubuningi babantu abanhliziyo nye. Ngiyezwakala bazalwane. Mase ukhonza every Sunday uyavuka uye esontweni. Every Sunday you go to church. Into ekwenza ukuthi uze esontweni ngithe yini? Amandla nefaith into eyodwa. Ifaith iyokusiza ekutheni uyibone lenkazimulo kaNkulunkulu. Ngoba inkazimulo kaNkulunkulu iyambulwa. Bazalwane niyezwa? Ake ngenze example. Ngicela ukubuza. Ukunake, let's say inkonzo yangena yaqala inkonzo manje, okay? Bangene nje abazalwane bayixoxa babingelele nakumnandi hlale phansi ukukhonza amakhosana sekuhlahlele. Kufika isikhathi la uthola sekuyiwe endumisweni. Mase kuyiwe endumisweni sekuqala shintsha isimo manje. Bangena abantu behleka bexoxa ngithi esontweni hawu njani mfowethu kunjani ngaphila. Mase kuyiwe endumisweni akekho na kumunye omunye ungene ephethe ifoni yakhe. Mase kuyiwe endumisweni umuntu uyeka ifoni isephaketheni uye kuxoxa nomuntu ahleze eduze kwakhe useyaqala manje uyadumisa. Sewuzwa lo othe engene xoxa ihlekela umuzwa sewuyathandaza. Uthi uyabheka nalo yaseyathandaza. Uthi uyabheka umunye uthandaza uzukhala inyembezi. Yini edala lokho? Akithi ungena inkonzo ingavuthi. Wangena enkonzweni nakhonza wadumisa. Mase kudumisa kwashintsha isimo. Yini enza ukushintsha isimo? Inkazimulo. Yini bazalwane? Inkazimulo ithe kuyambulwa. The glory is revealed. Inkazimulo iyambulwa. Yabo inkazimulo into kanje. Ungabeli ngalo. Letho la studio. Sibeka la sheshe. Letho phezulu. Yembesa lento kanje. Ngithula bazalwane inkazimulo injani? Nale inkazimulo kaNkulunkulu yinto eqashile. Into enjani bazalwane? Kodwa injani futhi? Iyambula sikhulume inkazimulo kaNkulunkulu into enjani? Kodwa futhi injani? Inkazimulo kaNkulunkulu iqashile. Kodwa futhi injani? Iyambula. Singena nje la esontweni yobona nje. Sekala sahlabela sadumisa hayi nobantu babuyaza ukuthi kanti le kwenza ukuthi uzosebenzise ekukholeni ke manje. Ukuthi inkazimulo injani? Inkazimulo iyambulwa, imbulwa ngedumiso. Isonto lingahlabeleli, elingadumisa ngeke libone inkazimulo. Kuyashathelela nje. Khothi ithupha, phetha amafoni. Lento sifihlelwe ngeyabantwana bakaNkulunkulu ngebandla inkazimulo. Ngezwa ka? Kodwa ukuthi uma ngabe ifihliwe it is treasure, igugu. Inkazimulo bazalwane igugu. Imangaliso bazalwane bandle iwe zikhaphela yakho. What's imanga ifu vuli umbrella. Ukaki. Sisonto bazalwane isonto lesi. Okay? Ngikhonza kuphi? Uma ngithi ngikhonza endaweni ethile, futhi sengine-covering manje. Uma ungakhonza indawo uthi usacina wena awuna-covering. Uma usacina nje awunjani? Kodwa noma ngathiwa awukangeni khakha, kodwa uma kuyisonto awulali uvuye esontweni elithile. Uma
manje uke wangena sewuthola ini ngicela ukubuza angithi isandla usimisa kanje umbrella uyimisa kanje inginike umthunzi uma ngithi ngithola ini kungenzeka yini ngithi i-umbrella ithi kodwa mina ngingene kuphina emthunzini ngizwa kahle inkazimulo kaNkulunkulu intreasure iyigugu ifihliwe iyinto yokwambulwa yambulwa kanjani inkazimulo kaNkulunkulu yambulwa ngendumiso ngizwa kahle inkazimulo ikuphi litheni verse udumo nobukhosi busebusweni bakhe amandla nenkazimulo kusendlini yakhe engcwele amandla nani bazalwane amandla nenkazimulo kukuphi na endlini kabani ngathi mina kuyinkazimulo ifihliwe kodwa futhi njani inkazimulo yambulwa ngabanjani na noma ngubani okholwayo uma edumisa uNkulunkulu ngomoya nangani nangeqiniso inkazimulo kaNkulunkulu injani imbula nceko uma kwambula inkazimulo kaNkulunkulu kwambulwe ubuyena bakhe lalela ukwambulwa kwenkazimulo wona shala la shala ungasafokhethi ngiyabhoza manje inkazimulo ifihliwe ngithi lalela utshela ifihlo uma kwambula inkazimulo uJehova lo inkazimulo ngekaba inkazimulo isendlini kaba yidli kabane inkazimulo ngekaba uma ngidumisa nisendlini ka ngembula inkazimulo ka uma ngembula inkazimulo kaNkulunkulu kuvela ubani uma uke wambula inkazimulo kaNkulunkulu umbonile uNkulunkulu simple ngezwa ka ukumbula inkazimulo kaNkulunkulu usumbonile uNkulunkulu kuyathi uma kwambula inkazimulo kaNkulunkulu avele uNkulunkulu kwenzeka izinto empilweni yakho ugijima uze phambili ebazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ngibonga amandla kaNkulunkulu uNkulunkulu uzibonakalisile empilweni kabani asifunde ivesi lale udumo nobukhosi kusebusweni bakhe sithengibani lo lalela ivesi lithi udumo nani nobukhosi kusebusweni kaba ubuso kaJehova ithi ubuso kaJehova bekade uma sikhuluma uma leli vesi lithi udumo nobukhosi kusebusweni kaJehova akusho ukuthi udumo bula udumo yabona ngizwa kahle ngubani osebusweni kwenkosi awucela nje ucela 5 rand ithi ngicela 5 rand imali sayithi ngicela 5 rand suka la ebusweni bami imsuse kuphi la imqalulela ngimsuse kuphi phambi so ubuso bukaNkulunkulu yiphambi kabani sekezwa kahle uma ngithi mina suka ebusweni bami ngithi suka noma ngisuka ngimsusa phambi kwami manje lithi iBhayibheli udumo ubukhosi kusebusweni kabani bese lithi inkazimulo namandla futhi kukuphi lalela ngathi inkazimulo kuyembulwa yembulwa yini ukuthi wena lo phambi kobuso bwabantu umdumise bese uNkulunkulu yambuleka uNkulunkulu uzobona uzokwenzakala empilweni yakho sekezwakala manje wena kwakho hlala la wena uyimbozo ungasafokhethi hlala la ngesikhathi ibandla lihlabethu uyingcwele baba uyingcwele nesikhathi induku bazalwane kuyenzeka phela ibandla lithi liyahlabelela lithi lembula alithi ibandla alisuke lingazuthi lembula inkazimulo angithi manje lizohlabelela kancane lidlale lina nenkazimulo izovuleka uma ibandla lizogcila endumisweni kuzokwenzakala kungenzeka ibandla lihlabelele namuhla uNkulunkulu ambuleka kufike enyaweni kodwa ibandla elikholwayo ngenxa yokukholwa namandla okukholwa namuhla bayadumisa bayathandaza
uyinkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu mbuleka inyawo. Babuya bazalane ngesonto elizayo sizokwenza into eyodwa, uNkulunkulu ambuleke kufike emadolweni. Abuye futhi ngakuleli asonto abazalwane bazokwenza khona lokho, ambuleke uNkulunkulu kufike okhanda. Ibandla alikabazi ubuso bukaNkulunkulu ngenxa yokuthi abazalwane bamanje bane-backsliding spirit, babuyele emuva. Futhi ibandla liqonda ukuthi uma sikhonza sambula inkazimulo. Nezibazalwane, mhlawumbe inkazimulo kaNkulunkulu ikithi la yambula ukufika la emadolweni. Okubiza ukuthi kusamele senze njani? Siqhubeke simdumise simkhonze uNkulunkulu aze ambule enze njani? Aphelele. Ngeke umbuleleke uNkulunkulu. Ake sithi awumazi lo. Ubona nje inyawo, ungaqadela ugesi uthi ngibani lo? Ungakazi umbone. Kodwa uma umazi noma ungabona unyawo, lo lukhu kanje ngibani? Lo ncane kanje ngibani? Hawu le mqondo le hayi kabanisha ngayifisha. Kodwa uma ungamazi eveza unyawo, ubani lona? Uzoyibuza ngithi njalo. Kodwa ibandla maliqhubeka liloke lidumisa, uNkulunkulu uyenze njalo baba. Uyambuleka. uNkulunkulu uyenze njani? Ube sembulekile kungenzeka noma yini. Yenzeka noma shana phansi. Ngithe kuwe bazalwane, ukholo olukhulu luyalidinga ukholo njani? Yezwa ngenzeka umfundisa azile ukudla fast, kodwa izinto zingenzeki. Uma umfundisi azobalalela ukuthi yimi uMasomaqhuzu la, yimi engiphethe lenkonzo, ya yimi engenza izinto, yimi othandazayo, yimi engibeka abantu izandla, yabo izinto zingenzeke kahle. Kodwa vula inhliziyo yakho, vumela ukholo labanye abantu ludibane nokholo lwakho, uzobona kuzokwenzakalani. Ngifuna umuntu omuholi mina, ngoba kanje umfundisi hayi la esontweni mina ngidumela abantu izandla. Yabo wenza ukuthi lokho umuntu isandla ngaphi. Vula inhliziyo, vula inhliziyo kuNkulunkulu. Funa nalo nokholo oluncane bazalwane, ake nize simbeke izandla. Uzobona ukholo lakho olukhulu ulidibanisa nokholo oluncane, uNkulunkulu wambuliwe uphelele. Kuyokwenzeka izinto ezinkulu. Ngoba sometimes ukuthandana kwabazalwane wenza ukuthi uNkulunkulu ambulwe aphelele. Kodwa uma kunokuxokozela ebandleni, kunokuzondana, kunokuhlebana, kunokugxekana, kunokusolana, uNkulunkulu uyabufisha ini ubuso bakhe. Mhlawumbe ngambuleka completely, aqasulwe izono nje zabantu. Banomsindo, aningeke lezoni lezo uNkulunkulu ubuso bakhe yabufisha. Ibandla lingadumisa uNkulunkulu azambuleke completely. Kodwa athi yazi bahlabeleke nje badumisa ngomoya nangeqiniso namuhla. Kodwa phakathi kwabo khona abazenzisayo. And leti isinengiso kimi. Angithi umfundisi othwele abantu bangathi imangaliso uyazenza. Benze igama lika Jesu athi umoya engcwele uthi athanda abantu phutu phansi kanti uthwele umuntu. Akufundisa izwi kaNkulunkulu accurate uzobanga hey ubani ugcotshiwe kanti hayi ukuthi ugcotshiwe. Uyigcobile. Lapho uNkulunkulu wenze njani? Alithi lele nanoma ubani igama lika Jesu angalibiza uphume imimoya kubantu. Lezo baba igama lika Jesu lingasetshenziswa noma ubani lisebenze. Kodwa uNkulunkulu vela athi nje manje yazi yabona uNkulunkulu akamfuni umuntu ozenzisayo. Ibheke inkulumo yami ukuze samukeleke uNkulunkulu. Every Sunday when you come to church, ukuze sonke ngesonto, into yokuqala phansi ukhulekela umsebenzi, ukhulekela umshado, ukhulekela imoto, ukhulekela imali, impumelelo. Qala la uthi Nkosi ngiyavuma zonke izono. Amen. Into yokuqala ufanele uyenze ufike esontweni. Bazalwane, uNkulunkulu uyamnyanya into ozenzisayo. uNkulunkulu uyazi asikho perfect.
Let's go back. Wonke umuntu uyaboza ngendlela aboza ngayo. Mawuboza ubozela ubani? Boza kahle. Uyabozela kahle uNkulunkulu yini? Mawumzana noboza kahle mthankosi. Yazi ngiyahlula ukuthi kodwa angeke ngiyeke esontweni. Uzokhonza wena Nkosi. Yeah. Be a stubborn Christian. Funa ukuhlobana amakhono anenkani. Ayithe isono test sinzima. Nokuphuma kuso ungavutha uvuthe athi usathana ukukhumbula. Uthola sewuyenzile futhi lento. Ungayeki yiba nenkani phekelela. Enza kodwa ngokuphekelela kwakho ungathi masofika esontweni bese uzenza ungcwele baba uyangazi mawuthandaza ungaphihlwa wena baba uyazi ukuthi nguthanda kangakanani kodwa 1 no 2 uyangehlula ngeke ngabuza la last week ngathi ebazalwane do you think uNkulunkulu uyayithanda inyembezi zakho why abantu behlushwa kangaka uNkulunkulu uthanda ukubona abantu behlukumezeka noma uNkulunkulu uthanda inyembezi yini kangaka uNkulunkulu avuma ukuthi abantu bahlushwe ukhona wangiphendula ezinye inkinga akusize zokuthi sihlushele ukuthi sifune uNkulunkulu benza bazalwane kunenkinga sihlushwa ngazo sihlushele ukuthi sife singaphinde simkhonze uNkulunkulu asizo zonke inkinga ezizokwakha ezinye zizoqeda ngawo zizokudestroy kunabantu abangamakhono abangabazalwane badestroyed bephakathi emasontweni ngiyamngabela umzalwane nonja odestroyed bephakathi esontweni Nkosi yami ngoba esontweni uyothola ini amandla wakudebeseli esontweni kezwa kahle phamo ngenyawo zakho ukulova kwabantu esontweni lalela ke asikhuluma ngokulova manje ukulovile wena esontweni lo yena usuke lovile so uma wena ulova esontweni let's say uNkulunkulu uthandaza imihla niyacela do you know ungathandaza usekhaya uthandaze into ethile uqala izinto ezithile kuNkulunkulu bazalwane ngizweni angithi niyathandaza emakhaya niqala izinto kuNkulunkulu bayakutshela ngithe isithebe sikaNkulunkulu sikuphi uqala ekhaya wamngeliswa kuphi so uma ulova sonke uzothi uyalova ngalelo langa kanti izinto zakho zisesithebeni ngoba noSathane uhlakaniphile uSathane uzobuya kwazi ukubona into zikabani namhlanje zisesithebeni akwenza uSathane uvela ube busy nje ube content busy ngayo uvela kuvuka into emamilithini ethi love esontweni ulove esontweni izinto zakho zisesithebeni iphume inkonzo bengelo sizenze njani zihamba neyifike nakho emshadweni ukhethana ufika nezitho aphakela abantu mayiqeda ukuphaka uthatha izitha zakhe wenze njani ingelosi mayifike esontweni ifike enze njani inikeza abantu izinto zabo ongekho ithatha izitha ibuyela kuphi izinto ziza ngezitha nekwatoko athi kutshela impilo lithi ivesi ingelosi ziyasinxusela phambi kaNkulunkulu nezokubona lithi iBhayibheli ingelosi zithatha ama-petition imithandazo yethu ziyise phambi kaNkulunkulu zifike ziyithulule mana uma lithi iBhayibheli ingelosi zifike zithulule imithandazo phambi kaNkulunkulu kuchaza lento ukuthi
le mithandazo ihlezi phezu kwesithebe esithile. Yezwa ke indaba? So ingelo uma zehlele ebandleni zehla nesithebe wena okubona maqoqa umnikelo kubona maqoqa umnikelo uyaqoqa umnikelo ufake esitsheni uhambe nengelo nazo zifika nesithebe ziqoqa imithandazo yabantu makuphuma inkonzo nengelo nazo ziyakhuphukela ezulwini nesithebe. Uma sezibuya nezinto zabantu ziyokwehla ingelo zehle nesithebe esinezinto zenu ukulova wena sokuthi yozika ingelo nezinto zakhe esithebeni mawungekho ingelo siyokhuphuka nesithebe ayisiyi isithebe ihamba naso mhlawumbe izinto zakho bayivulekile umsebenzi wakho uzowuthola this week kodwa ngenxa yokuthi uyalova isithebe sihambe nezinto zakho awazi le ngelo seyihambile mhlawumbe yozipuye ingelo ziKhorea nazi iKhorea uma iKhorea izokudilivela ifoni yangakuthola ijika nefoni ayishiyi umnikazi engekho ngoba umnikazi wefoni iKhorea ezoyidiliva kufanele asayine. So ingelosi angeke zishiye izinto zakho komunye umuntu zizoyishiya kuwe mawungekho awukho nezinto zakho zibuyele emuva mawungekho iKhorea izodiliva ifoni babuyela ngaye emuva mhlawumbe kuphinde bathathe 3 weeks ukuthi ibuye ifoni mhlawumbe bayikhansela idili uma ungatholakali ungenzeka noNkulunkulu ayikhansele lento ecelile ngokulova ngalova thinta seduze kwakho mthinde uthi ungalovi mtshele isithebe mtshele isithebe sinezinto zakho isithebe sinezinto zakho ungalovi ngiyakukhuthaza ungalovi enkonzweni kungenasizathu la kukhona izinto obonayo usungazenza kahle ngeSaturday awuzenze ngeSaturday uzozenza ngeSonto usathana ihlakaniphe kakhulu yazi ufuna ndlule isithebe adlule yini